Mama, awusubscribe-ile ngani? Awusubscribe-ile ngani? Ngicela ukuthi nje upress subscribe ngane yakwethu. Subscribe upress ukuthi njalo mangabe sikusendela ama-video uthole notification wena. Njengebhoza yami ubhoza kwiQwabe TV. Ngiyakubingelela uthuthukani Mathinta kacebisa. Untombazane umshadala abadala zamqoma. Ngane zakwethu ngiyacela ukuthi kula khona uqala la subscribe, ushare, ucomment kanye nathi ukwazi ukuthi usizise ukuthi uvo lakho luthini ngale ndaba. Njengamanje uBig Zulu ubukeka enesasasa elikhulu emculweni wakwaQwabe Twins, umduduzi, uxola, usiya kube no ebese kuba uyena uqobo lakhe. Uzokhumbula ukuthi ingoma yawo lapha yenza kahle kakhulu. Njengamanje futhi baveze i-trend lapho khona ke kushada khona amaQwabe Twins noSizwe ewabongela. uSizwe Mdlalo sizomkhumbula, uSizwe Mdlalo silokho eyosa kakhulu online. Yabo, ilokho eyosa kakhulu online ngane zakwethu. Ngiyafisa ukuthi ngizwe uvo lwakho mayelana nalokho ukuthi ke wena ukhuluma kwakho ukuthini mayelana nale video, kanti bambonga kakhulu ekuvezeni ikusasa labaculi abasabancane. Ngane wethu ngicela ukuthi iwona nombuzo bhanye ngiyabonga.